Just move around and pray. Just move around and pray. Let us all pray.
lokuqala siyabuzwa ngogcwele usifundisa usiqondisa ngezwi lakho ekuseni uNkulunkulu ogcwele ibanathi nakalokhu usazokhuluma ngokuba wena ukhuluma uNkulunkulu ogcwele ngokwesidingo senhliziyo yalowo nalowo uNkulunkulu ogcwele lithi izwi lakho libukhali kunenkemba zonke elisikathakhothi zonke liyahlaba lahlukanise umoya nomphefumulo lahlulela izitho zenhliziyo uNkulunkulu ogcwele yahlulela ukuphila kwethu nasekuseni egameni likaJesu inhliziyo zethu zilambele wena umphefumulo wethu ufuna wena uNkulunkulu ogcwele lithi izwi lakho babusisiwe abalambile bokulunga ngokuba bayosuthiswa babasuthisa ukulangazelela kwethu ngokuhle uNkulunkulu wethu onamandla siyabonga ekuseni udumo nenkazimulo kufanele wena wedwa uNkulunkulu onamandla wena obusayo kusuka komunye umkhawulo kuze kuye komunye umkhawulo wena uNkulunkulu uyakhazimula uhleze ekhanyeni ongesondele muntu kuko uNkulunkulu ogcwele wena obusobaphe babalekelwa izulu nomhlaba wangatholelwa ndawo wena esendwe ababazeka uNkulunkulu khamama uNkulunkulu wethu omuhle egameni likaJesu umuhle ngezikhathi zonke lithi izwi lakho wena uyitshele kuphi engathengabani uNkulunkulu ukhethekile liyigugu wathasondele sakhiwe njengamatshe aphilileyo moya ngcwele hlala phakathi kwethu moya weqiniso usikhulise kwazini wena uNkulunkulu ogcwele lithi izwi lakho ukuphila phakade yilokho ukuthi bazi wena
Jesu. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Nkulunkulu ophula imivalo yenzima. Nkulunkulu ongcwele. Nkulunkulu onamandla. Owehlisa umlilo ezulwini. In the name of Jesus. Hallelujah. Nkulunkulu onamandla. Nkulunkulu onamandla. Sifuna wena. Sisele ukuba sizohlalela wena. Sisele ukuba sizohlalela wena. Sisele ukuba sizohlalela wena. Sizobika udaba lwethu kuwe. Sizobika udaba lwethu enkosini. Njengoba nayo bengiyakufuna uJehova. Uye bese ngiyibeka indaba yakho. Ebusuku sithe sizobika udaba lwethu kuwe. Sesikhulumile ngamazwi ethu amaningi. Kodwa isikhathi sakho uNkulunkulu. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Sisemkhoneni Baba. Sisemkhoneni Baba. Sembathe. Sembathe ngamandla. Sembathe igazi. Sembathe ngamandla. Sembathe igazi. Sembathe ngamandla. Sembathe igazi. Ukwazi kwethu bakuhluleke manje. Ukuhlakanipha kwethu bakuhluleke manje. Egameni likaJesu. Amazwi ethu mawahluleke manje. Isipiliyoni sethu masehluleke manje. Bese wenza ngeyakho indlela. Bese wenza ngeyakho indlela. Amagama ethu mawahluleke manje. Ukwazi kwethu kuyafeyila. Kodwa kukhona amandla. Maria, we are waiting on the job.
Asihlangana ngapi phakathi kwethu. Angeke sizigoduke ngekho nathi. Hallelujah. Hallelujah. Oh, wenze izinto uNkulunkulu wethu esimkhonzayo. Hallelujah. uNkulunkulu ncike Nkosi. Bathe babekhuluma ngaye abaJuda bathi lona ngubani onesifundo esinamandla kangaka. Ukufundisa kwakhe akufani nokwabantu, ukukhuluma kwakhe akufani nokwethu. Noma singabafundisi nathi omthetho kodwa ukufundisa kwakhe akufani. Konke ukufundisa nje ngonamandla. Hallelujah. Ukufundisa kwakhe ukufundisa okushintsha umuntu ingqondo, okushintsha umuntu inhliziyo yakhe, shintsha umuntu ukwenza kwakhe. Akusale fana ukufundiseni kwakhe kunamandla. Hallelujah. Praise the Lord. Asibingelele bazalwane egameni likaJesu. Okhona ithopa abaphathi bethu. Hallelujah. Abaphathi babantu abasha siyabingelela egameni likaJesu, abashumayeli bethu ekade beshumayela nabasazoshumayela. Hallelujah. Siyabingelela omama, obaba, osisi nobhuti egameni likaJesu. Amen. Worship team siyabingelela keyboard player nemedia. Hallelujah. Ama-ushers egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Awutshela umakhelwane ukuthi hayi sekusile awusalisoqinisela nje. Ayiqinisele uthinte nalowo lele utshela ukuthi hayi salisoqinisela. Salisoqinisela sekusile. Hallelujah. Awumbuke emehlweni ukuthi udoba kanjani, umbuke
bese uyamduduza uthi hayi uyayibamba sukele izolo uzobe manje ayibambe kufana nawe. Amen. Hallelujah. Mhlawumbe mayikhona ongangazi igama uSibongiseni waKaNdlovu. Hallelujah. USibongiseni waKaNdlovu angilazi linye. Amen. USibongiseni waKaNdlovu. Amen. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Awumbuza umakhelwane ukuthi uzwile kodwa from speaker number 1 kuze kube manje. Awumbuza umakhelwane ukuthi uzwile kodwa ibingena noma ibibamba lento. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tshela ukuthi Thomo ihambile manje iphelile. Hallelujah. Iphelile manje. Hallelujah. Isihloko sinamandla sikhuluma ngaso. Hallelujah. Ukubambelela kuKristu ukuphila enkosini. Hallelujah. Ukuphila nje kuKristu. Hallelujah. Ukuphila enkosini. Hallelujah. Ukuze siphile enkosini siyadinga ukuthi sibe semthandazweni njalo. Amen. Hallelujah. Ngiyamthanda ke amen bazalwane. Awungakusho amen noma ulele ngizoza ngizokuthinta. Ngithane amen. Hallelujah. Ay ngeke sizoshumeza bamaye masishumeza abantu balele. Amen. Ngiyacabanga abangcwele egameni likaJesu. Ngicela sivule namaBhayibheli ethu. Ayisasifile. Thina nje no mfakelo phahla. Sizonhlalisa ukuthi kuse kahle kahle. Amen. Ayisasizonhlalisa ukuthi kuse bese niyagibela kahle amatekisi ikontrol. Amen. Kodwa kahle kahle sekusetshenziswe. Amen. Sekusetshenzwe kakhulu. From speaker number 1 mfundisi Maphumulo. Hallelujah. Ngihamba ngixoxele endleleni ngimbuza into engabe zothini maze kushumela abafundisi ngaphambi kwethu. Hallelujah. Ya challenge. Amen. Ya challenge maze kushumele abafundisi bami kwethu. Amen. Nale speaker besisuka la manje Jesu Kristu. Ukuba sisaqhubeka kulezi zinto zangalisa sikhathi kuthiwa hey uyawonga umgodi hayi uyangena nje. Uncwadi Nehemiya bese siyathandaza ngiyazi ngiyaphuma kancane esihlokweni kodwa khona siyiso kodwa ngizothi kancane kodwa siyiso. Amen. Nehemiya chapter 1 isikhathi besikhona lesingawafunda nje ama-chapter amaningi kodwa ngeke siwafunde wonke. Egameni likaJesu mfakele phahla hayi ngizosheshe ngikudedele. Amen. Egameni likaJesu angisukuba mude. Amen. Ukhona masifundela bazalwane indaba yami ila ekuthaneni phansi sikhuluma ngendaba yokuphila enkosini. Hallelujah. Sikhuluma ngendaba yokubambelela enkosini. Kodwa nginokuhlupheka nami emoyeni ngicela inkosi bisho la ukuthi kukhona into nayo ehluphayo. Hallelujah. Nami ngingomunye wabantu abahluphekile enkosini. Nje before ngithole message ukuthi nami ngizokhonzisa bekuvele nginayo into ethi ihluphekile emoyeni. Hallelujah. Kufika isihloko esizokhuluma ngaso sifika nje ngivele inako ukuhlupheka. Hallelujah. Ihlushwa into ethi singagqiliswa uKristu. Hallelujah. Kodwa uma indawo esigciliselwa kuyo ingekho fertile sizophinda sishayeke futhi. Sizotshalwa emhlabathini ongalinyiwe sizobuye sikhule nokhula futhi. Sizotshala ungahlangulelwa
kungacelelwa kungacelelwa kungenzeka siphinde sishiswe ilanga. Haleluya. Kunento nje ehlupha emoyeni wami eyokuthi ekugqileni la kufanele sigqile khona kuKristu kunesimo esincane noma sisikhulu kodwa sincane. Haleluya. Njengoba sizofunda ngoNehemiya la. Haleluya. Kunezinto eziyama boundaries noma kunezinto ebekade zisibambile zisivikela ezingasekho. Haleluya. Noma sithanda ukuthi umuntu asitshale azinze, kodwa ngoba kunezinto obekade kufanele zimbiyela awubuke emakhaya makulinyiwe emakhaya kube bese mabeqeda ukulima bayatshala imbewu yabo, emva kokutshala imbewu bese bafaka ifence noma kungakaphumi lutho emhlabathini, kodwa bayazi ukuthi akufanele kube nezinkomo noma izimbuzi ezizongena zidle lento ebekade siyitshala la. Haleluya. Sizofunda ngoNehemiya indaba yami ithi noma kuthiwa siyathanda ukugxila kangakanani, sebakhulumile ukuthi singagxiliswa ngani kanjani, kodwa uma kuthiwa ifence ayikho ayizobuya inkomo zizodla. Lo bekade ukuhlephula cabanga into enkulu kangako edilivile namhlanje, kodwa uma kuthiwa ifence ayikho zobuya imbuzi zizoqhutha yonke into. Nayi into ehluphayo these days. Hallelujah. Amen. Ukuthi siphila kungathi kuyafana ngaphakathi ekhopeni nangaphandle. Amen. Indlela esiphila ngayo iyafana yangaphakathi neyangaphandle. Akabonga uJesu. Why kufana? Ingenxa yokuthi ayikho into noma ikade ikhona kodwa engathi sibulewe. Amen. Ngiyacela ukufundela ngiyafisa ukishe sheshe ngilifishane kakhulu. Ngicela ufundele ongasifundela egameni from verse 1, Nehemiah chapter 1 from verse 1. Amazwi kaNehemiya indodana kaHakaliya. Kwathi ngenyanga kaKhisilevi ngomnyaka wama-20 ngisendlini yenkosi yaseShushani, kwafika uHanani omunye wabafowethu, yena nabantu bakwaJuda. Ngababuza ngabaJuda ababesele besindile ekuthunjweni nangeJerusalema. Ngiyacela uthandaza sisi. Izwi lakho uNkulunkulu wethu. Haleluya. Liwele uNkulunkulu wethu ukuqondisa nokusola nokuyala. Siyale ngalo izwi lakho uNkulunkulu wethu. Ngokushilo nezwi lakho wathi izwi lakho lihle lebhabhaketuketu. Oh Jesus. Liwisizitaba lisenza amathamba. Uthe ngezwi lakho uNkulunkulu wethu sidala okungekho kube khona. Khuluma ngalo izwi lakho uNkulunkulu wethu in Jesus name. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amthindo seceleni kwakho hayi mina noma ulele ngishule amen kodwa ukwezi yakhona. Yeah. Amen. Njalo umuntu oshumela kancane nje ezakhothuka. Haleluya. Ngishila sizomhlalisa siyasoxoxa thina. Haleluya. Bese kuyaza. Amen. La sifunda khona nje bazalwane egameni likaJesu istory sika Nehemiya. Amen. Istory sika Nehemiya. Uthi Nehemiya la wayesendlini yenkosi. uNehemiya uqala wayesezweni lokuthunjwa naye wayethunjiwe. Amen. uNehemiya wayemzalwane wayethunjiwe, kodwa ngokuhlala kwakhe ekuthunjweni kwaze wakhuphuka ngokwey'tebhisa. Bakhumbula oShadrach noMeshach no-Abednego noDaniel ukuthi bagcine nabo sebenikezwe ikhundla ezweni okungelonelabo. Amen. Kanjalo ke noNehemiya wayemzalwane onjalo
hlala naye endlini yenkosi engumgcinisitsha. Amen. Ekuthunjweni kwakhe lithi izwi lenkosi kweza kuye abazalwane noma abantu bakaJuda mabefika kuye bazoxoxa naye wayesebabuza ukuthi ngabe baphila kanjani abantu abasele eJerusalema abangazange bathunjwe noma abakwazi bona ukuthi bacashe noma babaleke baphila kanjani kanti futhi neJerusalema limi kanjani akabonga uJesu. Ubuza lo mbuzo nje akazi naye ukuthi yini eyenzakalayo kaIsrael. Funda sisi ukuthi ukuphendula kuthiwala Wesifimi itsali eseleyo ekuthunjweni. Yes. Lapho ezweni esekuhluphekeni okukhulu nasehlazweni. Ugange lwaseJerusalema lubilisiwe. Namasango alo ashisiwe ngomlilo. Awuphinde futhi verse 3. Bathi kimi insali eseleyo ekuthunjweni. Insali esele ekuthunjweni kusho ukuthi abasele kaIsrael abangazange bathunjwe yebo. Lapho ezweni isekuhluphekeni okukhulu nasehlazweni. Hallelujah. Yeah. Ugange lwaseJerusalema lubilisiwe. Namasango alo ashisiwe ngomlilo. Kuthe mayezwa indaba ezithi abantu bakaIsrael abasele lensale encane esalile one isekuhluphekeni. Number 2 isosizi. Wathi kulungile ma bekade kuthiwa kuphelele lapho mfundisi ukuthi basosizini futhi basehluphekeni bekulungile kanjani. Kodwa into efike ke manje yamthinta kakhulu ukuthi ke noma bekade behlupheka futhi besosizini kodwa kukhona nomuntu okwenzakele. Akugcinanga ngokuthi kube nabantu abahluphekayo phela. Kodwa nogange lwaseJerusalema nakini nalo luvele lwathiliswa. Lapho yana eJerusalema ngithi uyakhumbula ukuthi weNehemiya bekunamasango amahle kanjani, bekunanesango lezimvu elakhiwe kahle. Ngicela ukukutshela ukuthi weNehemiya nalo lisisiwe ofika asekholutho. Yavele yamlimaza ke leyo nto Nehemiya. Praise the Lord. Akagcinanga ngokuthi bazalwane ayamkele nayo ukuthi basosizini futhi bahluphekile. Kodwa manje nayo into enkulu kakhulu ukuthi ugange ludiliziwe. Hallelujah. Futhi namasango bekade u12 amasango okungena eJerusalem nawo wonke ashisiwe akusalanga lutho. Ashuthina amasango nogange lwaseJerusalema lusho lento bekade ngiyichaza yokuthi noma bekade kuthiwa sesitshalile angeke kuqhubeke kukhule kahle ngoba vele othanda ukungena kanye eJerusalem uzongena, othanda ukuphuma futhi uzophuma. Ikamathanda ikamazenzela ofuna ukuyophinda thumba abanye yakhona, ofuna ukubuyisa abanye sebe expire uyababuyisa phinda thatha abanye ngoba manje sekukamazenzela. Hallelujah. Ugange ludiliziwe namasango ashisiwe. Funda ukuthi kwenzakalani. Kwathi lapho ngizwa lawo mazwi ngahlala phansi ngakhala izinyembezi. Ngalila izinsuku ezithile ngazila ukudla ngakhuleka phambi kukaNkulunkulu wezulu. Hallelujah. Nayi into ayenzayo ile sizoyenza namhlanje. Uthi emaye
wezwa uthi ngahlala phansi. Haleluya. Ase ngiyakhala. Bangaka abantu abasakwazi ukukhala enkosini. Bangaka abantu abasakwazi ukuzila ukudla. Bangaka abantu abasakwazi ukukhuleka. Oh haleluya. Uthi uNehemiya ngahlala phansi ngase ngiyakhala. Akubanga usuka lodwa kodwa kwaba yikhathi eziningi. Ngoba lento yayulimaza umoya wami. Ukuthi kanjani iJerusalema ebekade silazi njengomuzi esiphephela kuwo. Kodwa manje sekushisiwe konke lokho. Haleluya. Masango ashisiwe ugange lwathuniswa. Praise the Lord. Besingeke yini sithi masiphuma la siyovusa ingane. Besingeke sithi masiphuma la siyovusa amasango la. Ngoba iqiniso lithi kukhona izinto ezishile. Khona izinto eseyifile. Futhi besingeke sikholwe ngale ndlela esikholwa ngayo. Kuba besingeke izinto ezifile. Haleluya. Insizwa seceleni kwakho utshela ukuthi asiyovusa makhelwane. Ayikhona izinto kufanele siyovuka. Khona izinto kufanele sivuke. Khona imithandazo kumele ivuke. Ngoba isishisiwe. Bazalwane usathane khona yenzayo. Bayefuna ukuthi abantu abangene angasiyeka abantwana ukoro. Angasiyeka sithokoze senze yonke into sidanse kube mnandi vele sibe mnandi. Kodwa kukhona izinto athi ngizobabamba kuzo. Haleluya. Avele nje abamba umthandazo. Oh haleluya. Ugange nolosibiyelayo. Kodwa umthandazo bazamane ushisiwe kubantu abasha. Waze washiswa nakuba bathi baba intercessors. Yawe uyamazi umuntu intercede kodwa manje uyayixoxela indaba. Oh haleluya. Kunento eshile. Kunento edilisiwe. Praise the Lord. Kushiswe kwaze washiswa umuntu wena sisuphilile. Hayi singashaya ithomoyi singenza noma ngabe yini kodwa khona izindaziba. Siyothi noma senza webazalwane sihlabelele sishuma noma seshumayela kangakanani kodwa ebungcweleni alingcwele. Praise the Lord. Hallelujah. Abambe even umlilo awusekho. Jesus. Ay. Uyabazi ukuthi singene sifana siphinde siphume sifana. No fire owenza something in the church. Kunezinto edilisiwe. Kunamasango ashisiwe. Besingeke siwavuse yini. Besingeke sithi masigoduka sithi no bazalwana sikesidonda asihambeni siye emabandleni siye emabranchini siyovusa le yanto. Kuma home service siyasikeni siyovusa le yanto. Haleluya. Ngoba manje ayisekho ekungabi mikhowayo kwenza sifane njengoba lesho ukudindile siyayifanela nabangaphandle nabangaphakathi. Oh haleluya. Umehluko wethu nje ukuthi hayi seniphatha leBhayibheli nalo futhi sesiyanisiba lele linomlomo omuvu siphathe efonini ngoba sifuna vele kufane ngaphakathi nangaphandle. Oh haleluya. Kunezinto eshisiwe. Check kuwe ukuthi ku-right ngawo. Lapho umthandazo usekhona beningeyilinde yini ihora libelini. Benisafa ugcineni nokufasta wena. Oh haleluya. Ayithina ke sirobha thina inceku sirobha ngokuthi masizoshumayela kuyimasi yafasta. Kodwa nje ukuthi usukeleke nje uhlala ulilethi mina angekuhlale nenkosi ngaphandle kokuthi ukhona umsebenzi uyowenza ebandleni. Haleluya. Yini kunezinto eshisiwe okumele ivuke. Okumele ivuke. Praise the Lord.
Yesu. Tshela makhelwane uyahamba makhelwane. Maye ngeke ndebile. Uyahamba. Ayahamba. Hallelujah. Wahambisane ukwazi ukusabela umsana ukwazi ukushumayela. Kodwa sekwahambile. Sekwahambile. Praise the Lord. Uthi ke uNehemiya kathi mangizwa lonto. Ngase ngiyakhala. Enkosi. Ngokuba amasana ayeshisiwe. Lengane sayidikisiwe. Praise the Lord. Leza zinto bezisho ukuthi kufanele kube nomehluko phakathi kwethu nabantu abangakholwa. Futhi imbileyo ichaze yonke, futhi ichaze yagcwala. Kufanele kube nomehluko singafani. Abantu abakholwayo abangafani nabantu abangakholwa. Ngoba manje kunogango lukhona. Kufanele wazi ukuthi sihamba kodwa asidluli la. Amen. Ngoba sesidlulela kwelinye iswe. Kanti thina singaba kwelinye iswe. Praise the Lord. Now inamkhathazayo uNehemiya ngicela ukuthi ngifast forward sizothandaza. Kodwa uNehemiya mayekubeka uthi wathi mayiqeda wahamba wayocela ipermit yokuthi ayovusa ingane. Hallelujah. Wahamba wathi uya enkosini ukuthi Nkosi I know ukuthi vele nami ngingothujiweyo kodwa yazi ukuthi usuyangethemba ngezinto usungithembela ngezinto. Awungethembe Nkosi ngike ngihambe ngiyele ekhaya. Ngiyovusa ngizwa kuthiwa kunezinto ezonakele. Bakaka abantu abasaphuma Jesus ethi la eqhwe ngona sinenkinga. Bakaka abantu ama-open air wasekho. Abafuna ukuphuma banasiye sambeni bafowethu. Siyolanda bafowethu. Abana emthunjweni. Hallelujah. Ngoba bakhona basemthunjweni. Kodwa manje inkinga ukuthi noma singathi yabalana la sibaletha khona nakhona kuvulekile kukangaki esontweni uthola ukuthi bayafika abaqala ukufika phakamisa beze bazobingelela abanye baze bamukela uJesu bathi yamamukela uJesu uyinkosi nomsindisi kodwa next week abekho imbahlala uphi nomlilo ohlalisa abantu kanti wavele nje kukwalula nanesikuyi kuqala abanye baba abaqalayo nabo abaqalayo abanye baphenduka bamamukela uJesu Kristu kodwa the following week abekho masibuya kwi-home cell sisaqhubeka siwu-5 njengoba siwu-5 kunezinto ezenza abantu bangasahlali bagcineke kunezinto engephukile kunezinto ezingasekho ebekade kufanele zibamba abantu athi umuntu noma kungathiwa anginamali anginalutho kodwa ngiyahlala la ngenxa yokuthi khona umlilo enguzwayo ngenxa yokuthi kukhona inkazimulo engizwayo bekade ngithi ngiyalihamba isonto kodwa ngithe ngangifika la kwakhona into enomehluko uphi lowo mlilo kanti ushonephi na ushilo ukuthi indile wathi solo usukhomba babamgumi solo usukhomba babamngidi solo usukhomba nemuva kanti namhlanje sikholwaphi ngoba kufanele kufuswe ingane zeJerusalem izashonela nje bazalwane andokuba siqheliswe sakhele Nkosi. Praise the Lord. Akuvuki ingane zeJerusalem. Hallelujah. Uthi ngahamba ngayicela incwadi wamnikeza inkosi ngasiyahamba bayahamba insizwa lenkosi wathi mayefika wafika nje wahlala ebusuku wangabatshela nabasezweni nakubo endlini yamakhosi ukuthi khona into azoyenza insizwa lenkosi waphuma ngobusuku wagibela ihashe lakhe waseyaround ebuka uthi wo nabo gatsheni babehlabelele
Praise the Lord. Kukhona izinto bekade zikhona kodwa sisekho manje. Sishonaphi zonke lezi ama-miracles hayi ukuthi awekho. Ukhona izinto okufanele ngabe ziyavuswa bese maseyivukile lezo zinto kuyoba lula phakathi ebandleni ukwenzekala kwezinto ayibazalwane singawasho wonke amavesi singawakhotha from Genesis kuze kuye ngale kwisambulo kodwa ma ingekho into ezokwenza umuntu abuyele enkosini ngeke asizakale. Praise the Lord. Hallelujah. Masala ashisiwe. Ake sivusele ingane zeJerusalem. Ake sivusele ingane zeJerusalem. Hallelujah. Ake sivusele ingane zeJerusalem. Ake ivuke sithi I know. Kwakungenje. Ake siyibuyisele letho. Bayashabana bathi akufanele ifele ezandleni zethu ayingapholi ipholele ezandleni zethu. Hallelujah. Hayi ibonakala ngathi iyashabalala. Ibonakala ngathi iyaphela. Siphila ngapha siphile ngapha. Siphila impilo ekabili. Ezweni siyakwazi ukufitha nangapha sikwazi ukufitha. Siphila kube ngathi indlela esenza ngayo ngathi konke akazi noma uvangeli udlovilo sihambile okhulume ngokuthi kuvunyelwe konke kodwa akusizi konke. Hallelujah. Ngoba manje siphila sengathi konke ku-right kanti manje konke akukho right webangcwele noma singakubuka ngathi ku-right lentizwe lenkosi kukhona indlela ebukeka ingathi ilungile kodwa isiphetho sayo ayiphethe njengalokhu iqalile. Ukuqala kwayo bekuhle kodwa masiphetha ayiphethi kahle. Yini asaphethi kahle? It's because siphila double life. Hayi singabantu abasha nje. Khona ngabantu engibasi. Hallelujah. Ngicela ufunda chapter 2 verse 16. Bese siyathanda ngathi. Chapter 2 verse 16. Ababusi babegazi lapho ngangiye khona nengikwenzileyo. Futhi ngangingabatshelanga abaJuda nabapristi nabakhulu nababusi nabanye ababewenza umsebenzi. Kepha ngase ngithi kubo niyayibona inhlupheko esikuyona. Lokhu Jerusalema lichithekile namasango alo eshiswe ngomlilo. Wozani sivuse ugange lwaseJerusalema. Awuphinde lowo muqa lowo. Wozani sivuse ugange lwaseJerusalema. Uphinde futhi. Wozani sivuse ugange lwaseJerusalema. Siyathandaza. Wozani sivuse ugange lwaseJerusalema. Wozani sivuseni. Hayi bazalwane wozani sivuseni. Hayi asivuseni bazalwane. Hayi asivuseni ugange. Ungalokhu hayi mina ngiyazazi masefike mina hayi mina ngini. Cha woza sivuseni ugange. Ngoba manje uhamba ngesipilo lakusebenzeni. Asivuseni ugange lweJerusalema. Amasango nje leshile wozani bafowethu ngiyalimema ekuseni ukuthi wozani sivuseni. Asivuseni sonke. Hallelujah. Wozani bazalwane ake luvuke ugange. Ake luvuke lume ayivuki into ezofikela. Into ezobiyela. Praise the Lord. Hallelujah. Ngimema kulelo gama wozani sivuseni ugange. Wozani bafowethu sivuse aluvuke bangcwele. Sivuseni ugange. Hallelujah. Masango nje beshile asiwavuseni. Nithi ngiyasafunda bazalwane
kuningi besingakhuluma ngakho. Lithi izwi lenkosi baluvusa kanjalo kanti lithi izwi lenkosi bathi mabeluvusa kwatholakala abantu abanenhliziyo yokusebenza. Abantu abanenhliziyo yokusebenza balwa kugamwe ngendlela eyisimanga nesheshayo. Babengenandaba ukuthi kukhona oSanibhalathi, kukhona uTobiya, kodwa bathi mabeluvusa ugane. Ngiyathanda kwenye indawo khona la ehlasela khona uTobiya noSanibhalathi. Lithi izwi lenkosi uNehemiya wabanikeza istrategy sokuthi hayi yabona-ke njengoba nakha kanje ake nigodle inkemba ngala. Kwenye nibe nisebenza, kwenye side nibe nigodle inkemba, kwenye side nibe nithwala imithwalo kuze kuphelele ukwakhe sikwakhayo. Praise the Lord. Kufanele kube nesikhathi la bafuneka abantu benhliziyo yokusebenza. Abasekho abantu benhliziyo yokusebenza bakhe phahla noma ungathiwa ubeki open air sekuthi mhlambe ngothola abantu ozohlabelela. Hallelujah. Hayi ngothola abantu ozoshumayela. Wonke umuntu please. Hallelujah. Abantu benhliziyo yokusebenza bekho. Ozani sivusela ugame bafowethu. Hayi ngicela ukumemezela once again. Ozani sivusela ugame leJerusalema. Masangishisiwe bafowethu. Hayi noma ngathiwa senza kade asibone sishaye sengathi siyakuziba ibazalwane lishilo ugame. Akuba shana. Hayi bangcwelake. Hayi kabe siningi izinto ezenzakalayo. Kodwa senzakala ngoba manje kukhona izinto ezishile, kunezinto ezingabonakala, sibonakala, bekufanele ngabe siyabonakala. Kodwa ayibonakali. Siyaphela. Cela siphakame sime ngenyawo. Kunenye into engiyithandayo egameni likaJesu abayenzayo labazalwane uma bakha sonke step kusukela eqaleni uNehemiya 1 uthandaze uNkulunkulu. Asikho step asithathile ngokwakhe, kodwa istep nestep ubesicela enkosini. Mawuqhubeka mhlawumbe ko chapter 3 chapter 4 kuvela la khona kuthiwa oTobiya sebekuzwa ukuthi ugame luyavuswa. Lithi iBhayibheli babedinwa kakhulu, bayihlohle impi baze bamdelele uNehemiya nethi yakhe. Lithi iBhayibheli uNehemiya ubengayi lena le, ubethi Nkosi ake ungayeki ukubanikela esonweni sabo yona phakathi. Always bethandaza. Why ngisho njalo? Ngifuna ukuthi yonke into esiyenzayo ake sithembele iNkosi yamakhosi. Sivala amehlo. Okwenza sayithembanga iNkosi. Hallelujah. Sesiyenza nje sithembe iphiwo zethu bazalwane. Hallelujah. Abanye bathemba imali zabo manje. Abanye bathemba imisebenzi abasebenza kuyo. Kodwa labazalwane babethemba iNkosi. Abanye bathemba ubuhle babo. Kodwa laba babethemba iNkosi. Hallelujah. Ozani sivusele ugane. Yabona izinto beshunyelwa ngazo la namhlanje zinamandla. Ake sivusele ugane leJerusalema. Cela siwusho nje lo mthandazo kabili kathathu. Thi Baba sisize. Luvuke lolu gane egameni likaJesu. Ngicela sikhuleke sonke Baba egameni likaJesu. Help us, oh Jesus. Help us, oh Jesus. Help us, oh Jesus. Help us. Help us. Help us. Help us. Help us.
siyafuna ukugxila kahle enkosini, siyafuna ukwakhelwa, siyafuna ukuzenza enkosini. Kodwa manje kunento esukile, ugange ushisiwe, amasango adileziwe, noma singabalanda basekuthunjweni, kodwa manje bazofike bahlale endaweni efana